Another one. What's waving, my gang? It's your boy Ash, and we're back again with another exciting episode. They teach us again, they're doing something. Yeah. People are busy, they booked, they're doing things. Yeah, but they didn't teach us this time. They came up with my 2 foods as always. Listen to as always, it's the second time. For the second time, it's a Pakaman, Mr. L. So, Mr. L, what's happening today? Njengoba ufake nezaza ngibona izaza ngilanda phansi mhlawumbe ubongafili kahle. Yeah, bathi ukhumula mawufika ekhaya mfethu once walifaka ulikhipha mawufika ekhaya. Mateki 2 shoes. Ibona leyo nto. Mara we are here to be your podcast namuhla. Oh no. Njengoba ngibona ungishaye no Black inkonsile namhlanje ngithe ngiyikhiphe enyana nje. Yabona bakuphendula imili. Hayi kakhulu. Bakuphendula imili mfana bayakudisha boy. Bayakudisha bakuphendula imili. Hayi. Mara mawe basazokudla is fine. Mr. L uyagula bafethu nimxolele. Mfethu. Yilezaza and it's kind of like asilalanga sina podcast la ama-podcast akawalala bewaku-training lephele ngo-4 training. Mfethu mara-ke siyibambile akufani. Mara awukusitshele ngayo leyo training ukuthi what was happening, who was there? Mfethu yabona namuhla bekumele ngabe sithile nomfundisi la umfundisi wasidisha futhi naye wasiphendula imili naye Umfundisi ngithekstile umfundisi wakuphi manje? Uyabo Heroes le chita lo mongezi lobekanye after care ngaphetha ikini Heroes labe yafundisa khona ingane ngaphetha ikini. Oh yeah. Oh, proper pastor. Yeah, so we got to say he wanna get wavy today. Ukutshela izolo ukuthi namhlanje on. Yeah, besinayo esontweni izolo so Obenitsho ukuthi esontweni izolo. Kahleni. Besingabo sijava 2 shoes. Baba ukuthi ke mamubi wabani esontweni izolo. Yeah, ngazi. Manje befuna unilanda manje bengazithi ngikhona. Bephela bekune-memorial service. Okay, bekwenziwe ama-memorial service. Abantu abalola ngathi phela ngathi sihle usonta lapha ethanda Melodies Church Sihle ngomna. elutira. Oh. Yeah, manje memorial service ke memorial service. Bengithi nje bakwenza khona bagcokiswa. Bagcokiswa ne? Yeah. Yo, waited. Hayi wena. Abanga besithi sifike late mara felt like sifike way too early for the service. Manje kudilwe nani nonke nje vele esontweni. No, basibisa nje phambili ukuthi bambe ikhandlela lapha whereby the candle represents isoli ka Sunday school and stuff. Yeah, and then it was a nice thing. Nice. Wow. Nice ceremony. That sounds very beautiful actually. That sounds beautiful. Wow. And mina ngitsho ukuthi mhlawumbe into nyona ngitsho mhlawumbe into yenithathele emoyeni but then it's proper ngathi vele benibiziyo. Besibiziwe sitshale ngatshala kudala Friday ya ngayikhohla mina baphela angazi kakhulu Kahle akhonjuze emalangeni ngathi yo manje ngihlele emagadeni ngale ngihlela emagadeni izolo sengibona isikhathi wow sengizima nokusuka lapha egadeni kulandaweni lapha ekhaya ayisha sala nje ngalathatha umshini ke mina indlela edlula khona mfana one way wayoba uthela wayoba wena kahle ibambelelo iphinde wayibambela wena Yena uyawani uyadlaminisa. Uyakena amadogo. Yey
izolo mos bezibuya yazi bengazi kwenzeka into enhle kanje mfethu. Nakhona mfethu nje besithi sokwenza lento pack like yabo bekuyilayo yena. Mara we ended up vibing. Sasazela saphathwa ubuthongo ngenxa yokuthi yabo umqondo bongekho. Yeah, vele you were not there for. Mara sayikhuza leyo negative vibe. Wayivala wathi phuma sathana. Sonke nje babesama nje sina pack this but like we are here to do what we're here to do and mara sabuye sathi kill that energy langena sasonta nje problem bethu. Nalo form bethu singasawuzwanga because besiloku yabo nje by the time singakangena evibini lokhu sibuka isikhathi siba like isikhathi nayo isikhathi sihamba abantu bakhuluma into eyi-one yabo. Mara after like yabo aligning with the lokhuzana with the vibe everything flowed. But mase sekwenzakala-ke umsebenzi labafo yayi. Wow. Over peaceful. And after that, after that, we out peace doses. Mara Gcine senhlala. Sakempa Khona lento enibambile. No, usikhembisa ukuthi phela vele obviously first revolve around the topic that again siyenza lapha. So you can't just pick up and bounce. Access message. Basi nisale ceremony aseswa le message behind it. Yeah. Sahlala sale le message apha le message saphuma. Because after that mechanic abantu bogqokiswa ke like yiyo beyilasting program. Yeah. Kodwa azange siyibone kuyasebenza ngoba phela lokho sayanyuka. Ngathi sayanyuka awula ngaphandle amasibisa ngabafundisi akazali. Umfundisi upastor. Bantu bakhona ngoba sabane ceremony ngaphandle sizibalekile. So ceremony futhi ngaphandle. Sure. Ngikhohlisa ubongo sakhe. Manje umfundisi wena unibamba phakathi ubona ukuthi manje ukuthi kwenzakaleni ngaphakathi so nibambisa ngaphandle noma uze yena ngeyakhe nje agenda. Mfundisi wena ayibekale. No, asisizi behleni wathi umfundisi for the church. Ngoba manje ngiyayibona isalindi. Mara he used to be a pastor of the church. Mara he's a pastor of a different church now. He was also visiting. Ngisho umfundisi awulele umfundisi. Ecabanga. The leader, the pastor of the day, of the night. Zokhala mfundisi tingise ulehala. So khona manje mina bu pastor of the night machine. Yeah, phela lebe kabambe ceremony last night. Boy lo kugcina nje. Lebe ngathi bekayibambile the whole ceremony. Yes. Athi vele umfundisi wabo lapha ya mamfundisi. Yeah, mamfundisi. Umfundisi bani. Unenye language barrier lapha ya mfana. Kambani. Bayabekezela. No, she's not like a Zulu. Oh, she's not Zulu. She's Tswana-ish. Oh, Kimtswana. Yeah. Wabulela. Ngiyazi ukuthi amaTswana enza nabo wabulela kithi nje mara Kimtsweni. Kimtswejwa. Atakusubona kubela sithi. Wabulela. Nangakithi bra. Hey. Angisho basinyatha thina abathi amaZulu. Khona uCherry lo bayamxhosa. Azokushangela igama elisindayo wathi azabazulu angekho bantu banyana wathi ha. Wawaje analyze igama kahle. Phela baya-attack phela kwero. Mbethu umXhosa, umSuthu, umTswana, iVenda. Yeah, sure, yeah, imix nje. Yimanje nomZulu. Yeah, kilo nje ngomZulu nje. So ayinene nenkani. Ngifuna manje sikhulume nje isiZulu njalo thina besikhuluma isiZulu sifoste. Anikhuluma ngani amalanga ukuthi kahle ngazosichange. Elanga wena ubulela hayi. Umntwana wangu uthi asikho ngazi. Bias. Hey. When was the last time you were at church, my boy? Mina. You. Yeah, maybe since 80. Maybe I think I have a decade in my something. Yeah. It's been 10 years in my The last time we are willingly no cause of Funzal. Can't even remember as never
But then awuthumza. Ngicela ukubuya mina. Angazi ngani kweli. Yeah. Kweli bese la Johnny Awumazi- Cash lami ngami. Make up his bed. What's the difference? Calling man. What's the difference? Bathini magenge? Awulalanga ndoda ngikubona mfethu kuma state house uvele ngiyasele ndoda ilali. Then But the all black is the original one white. Willing. Balulekile. Nejebi 2 piece. awuswalini madoda. Ayi shukrani bafana. Ufike nini? Ne. Angalala nasekhaya. Kanye babone. Ngingashikwa ama. Oh, kodwa ngoba ufikile. Ngingashikwa ngiyabona manje ngifike ngashintsha. Bathi nje uzele nje. Uzele uzohamba. Uzele nje ukuhamba. Manje kuyavalelisa bathawu. Tuesday ngihamba. Oh, Tuesday Sasa uthi. ngilala ekhaya. Yeah, ubabone nje Ah, ukhona. ngiyarecord. Uphakathi, dala uphakathi. Hayi. Usuyifake wena para. Sicibile uthi bowenza. Amen. Uthi awulalanga kuphi. Sho washo ukuthi bophakathi imali. Hey, Kushe kwaphuma nalo. Angeke. Eksema ke ngathi ngeke fuck ha. yes. Ay, Estoy fazendo bum bum pai. ay, softness. Nah. You were telling me, Mama, last time you were there. Yeah, I think bengisaqhaza ukupheka ukuthi uma kwakuza Johnny Cash it was because of me. Yimi bengisonta la. Ne. Yeah, then ngafaka umagogo wasejogana lona kwaphuma mina. Libla. Yena, angisho baqala sonta le group 10 lephezulu. Wasiyasuka umfundisi wabuya la nzansi manje. Yabona uthona uqala. Isonto liyi-1 lahluka phana endawo. Wena manje le dala khona la sibesibe asisakhona sahlala sikuphola. Sukhohliwe la uzolifaka. Athi ungakhuluma amasonto ngokusonta lo. Ungakhuluma ama-Sunday school umjutsi ngomjita lo. Bengingakhounta. Sengabali Sunday school into angayikhumula uyikhumbula le sengathi that was the last time esontweni. Khumbula kahle yiyo ke lapho bawabisa ngenkani ke lapho. After lapho wacela lapho phela ubuya. Ngithi zabuqinqa le nto wacela lapho ubuya ngencama ukuthi mafakise ngenkani. Sisontweni yacela lapho. Yeah. Iponta mbili lapho la uvimba ngacela. Ne. Mina bese ngimanga wow sengene kanjani le kanti hayi ikanjalo nje matoko I'm sure it's been 10 years. So 10 years. Not even Sure. a minute. It's been 10 years because ngagcina ngisafunda isikole. Probably bomma grade 9 10. Ne. It's been a minute. Ever since I got to school I've never been to church myself. So we're having this conversation. It's not about Oh Boy. fuck I lied. Ngambi so baby nini last year. Oh, we were to Yeah, what's last hello year. and then. Last year January before I hamba school. Yeah. Yeah. Nah. How was the vibe? So yasakhala. Hawu ngikhohlwa. Hey, what did she do wave at that one? Yeah, she's Yeah. wavy. Yeah. But yeah, baby, sengikhumbule ngigcine nawo sando sami. Yes. Danko ngiyabonga. Did you enjoy? Like, was the Yeah, vibe yeah. aligning? It was proper. Nethi nje sokuthi nje yabona I was ngafika ngigqoka isigqoko ngathi ngikhuluma isigqoko and my dreads were like all over Yeah. the place. So I was uncomfortable because of that, but then the vibes were proper. ihamba Yeah. yakhululeka lonke. Ngekho yonke ama weird vibes Yeah. or what nah. Because most of the time we guess like sometimes we feel as an outsider. Then mase kuthiwa abasha busy phambili I was like no I do not do that. Uyelana endaweni wena wazi kahle ukuthi khona something wrong. Ngeke ufeel comfortable. Yazi zolo mina mse bengakhunja ngibeke ngiye. Ngoba izomele siphume lesigqoko. Mina bengakhunja Ngizothi phela phela ngahamba though I was Sorry like to nah. say. Yeah. Ngeke azalinde mina ngiyogunda yini ngibe right. I was like nah come on last Sunday yakho la kasi let's go Let's to go to church. church. Hit the church, came back. Kanti okushana ngala minutes. Yeah. Uyabona ngikhaya. Nice relationships with upbuild and through the name of God. I know every time you clapping all the time, it's like let's go. Some say NPM all I the time. mean, it's umjolo abantu bro. If okusebenzela umjolo wakho uyenza lokho bro. Ungani yakho mina ukuthi na ngidibane tavern lapho jo ibambe lapho bro. Nice, done. Into No zakho. judgment around here. Wow, Nice.
As I We was don't saying, judge. me and Peck were having a conversation about speed points at church. Ha, uyayiyeka phela leyo. Uyayiyeka. What are your thoughts on that? Because we had the conversation and we have different views on that. It's nice, you know. So you feel like the church has become a business? Vele it is business manje sebakufuna la manje abasafuna ukuthi ube nama excuse manje. Yeah. They cutting all excuses. Ngamali uthi ushiya ikhadi uthi khona ifone Apple Pay. So really there's no excuse, man. You pay now. Either way, You pay. that's how you have to tie it up. You vele mithi you gotta pay. Bethi phela angisho bethi khona angazi ngikhuluma nobani. But then bekasangitshela ukuthi esontweni labo kunama department. Yeah. Based on umnikelo ukuthi khona abanikele ngemali engaka envelope yakhona injani Yeah. bahlala endaweni ekuphi yabona Yeah. then abanikela ngenvelope esoyo imali ethi gaqa bane section yabo then vele laba vele nabo bane section yabo envelope yabo nayo ihlukile Sinaba maturani nje le nhlala leqaleni many more. Line up many more. so kumele ubone lapho ukuthi Nah. hey Nah, you know. cabanga sesontweni endaweni la kumele sihlangane khona kodwa sesiyahlukaniswa judge based on ipocket lakho ukuthi ukhipha kangakanani. Yeah. Because I was like you before. You was the latest person who was on podcast and chill. For make Gina I was coming with that vibe, because I was also on that way. Now but like nah, I don't understand this speed point in my son doing Mara. What Mara usually and say like sekanyini amasonto abambini inkunzi because like I want to go like they pay real money those people. Yeah. So masesebazi labo khulu ukuthi say hayi yabo especially bakuguti so just imagine how much money are they making. So the khulu will just show up with their gang and yabazi labafana bachama bayi-3 bachama mfethu veke bayi-soccer team. Mara bethi angisho yakwazi ukugebengu njani khona ukugebengu ukusuka ngaphandle then khona ukugebengu ubula phakathi ne So khulusa short. Vruvela idove. nangu TDK lapha ukuthi camera ngikhona ukuyitwista ngabe ngithi Izombana ku-vlog. ngibona ku vlog yes TDK Hleli lapha uhleli isitulo sakhe kayi-1 uyilo uhleli isitulo sakhe kayi-1 uhleli kamningi kanje uyahleli kanje yena sikhulu sala khaya shay futhi wasekhaya uzani ke sikhulu sala khaya nowasekhaya isikhulisa like I was wakini wakithi hayi kithi indawo mshini ufuna ukuthini nje no I'm respecting the punch. futhi wakini ngiyambona Sure. ngathi uyela lapho nje ngibona ngathi No, I'm respecting the punch, my boy. but then konje No, Yes, we were cool. talking about the split points at church. So you want to udlo mjite makachathi na example Ntanda ngangitholela angitholela ngabe shele na boka shayite asimtshele azana sitshele as we were saying, yeah. speed point Ukuthi example so after him saying that point, we are like okay, cool. so when you saying ukuthi understand Saying I understand. hayi ukuthi mhlambe baqasha ngaloko Like I want to is always gonna be a negative thing to say about anything. because very positive existing Exactly. yes. So even noma bethu like bhadarwa ngama-2 rand leyo 10 rand ezophuma kula ma-2 rand umfundisi uzokubamba ukuthi 5 rand awufake ephokethini athi hayi banikele ngo-5 so and nalaba abala imali yeah bayayishaya imali yabo nje baku-good kanje mfethu yes stacking mfana yes stacking because yabo lapho besikhona khona mfethu they were cooking because like I believe ukuthi ngathi mhlawumbe kufike abanye abantu abavakashe from different places I think yabo so kune-budget yokupheka yabo so le mali leyo come from nowhere it's from lowo mnikelo lo yabo yazi mfethu imali esontweni iyaphuma do imali esontweni
Because abanye abantu bagcina sebathengela nabafundisi babe imoto and stuff. Nangubushiro mfethu, like he was living like a superstar. But he said that. A fly a private jet, like Elon Musk. yabo. So uyabona ukuthi mfethu the guap game is khona lapha eKurd. Ngathi singahamba mfethu se elsewhere siloke lapha eRetif. Sithola umuntu charismatic. Sibuye sibe ngama-Asia, kube khona abo-bishop, kube khona abo-bani. Eh? And start preaching the word of God lapha ya. Engamale ngibale imali. I know. Lozo maphambili lesibindi leso. Hey mfethu. Leso sibindi leso. So kanti imali. It's playing with emotions yabantu because these people, they really believe ukuthi say you are here to bring them change. Some pandemic. Yeah, Opries is all about the bag. I believe in a child. Opries. Ngibona ngathi angavibe ngisakhile umuntu oserayo. Isso sakile ngiyatshela abantu yasakhile ngabaserious kakhulu. Ayi. Oh, so ufuna lezo busy youth boy. Ngaba lelizosilalisa njengaya. Ngaba lelizosilalisa lasakhile. Nah. Sakile uzoyichaza To a length. like iBhayibheli izolisho I'm in a lake. izolisho nje banjalo angadecorate ayichaze nje banjalo. Yeah. Njengoba umazi uyafana Oboy angadecorate, oboy angayenza lento ibe ngathi ama-cartoons amapopayi uyiswe lento ayikhuluma ngayo. Like into eyenza ukuthi ungalali futhi sonto esiningi yilo. Ukuthi you have to relate. Ukuthi mawulalela le mfundisi lithi bayadlala ngayo lento. Phinde kube nokuhleka la. Hayi ukuthi serious all the way through. Phinde uhleka la like but they should learn how to communicate, to deliver. Yeah. It's all about it delivery because And the preacher is same as performing because you have a crowd exactly. that's like focusing on you. And one church well preacher you're not allowed to amasipha lawo. So farmer simba kuthuma ngisopota amasipha ke lawo. Ngisho ukuthi ukudlala ngifuneki yiyo sasithile into le isikreme siyiba. Because you remember you can namavesi mina amaningi la ngwabambile lakhanda ngenxa mfundisi wami. Shout out to the mfundisi wami. Ube akade shout out. Mfundisi bani nalo Khishela Moses. Shout out wena mfundisi wami. hey Baba uKhishela Moses. mfundisi Kuluva. Hey mfundisi Kuluva. Mfundisi Gebengu. Enye into that I wanted to talk about. Kona le genge le decide ukuthi kuse they gonna go and twasa and then mabe sebahlole ukutwasa and they come back and start preaching the word of God. Oh yeah, yahlahle into lena nje sibone ibantu ukuthi nomuntu manje yo like this video the video lo muntu othi mawukholelwa emadlozini lingosathane and stuff. Yes, they said usathane lapho. Yeah. Usho lo muntu lo Way back generation style. is in the podcast lo muntu lo ukhuluma lento le ecabanga ukuthi Kwami nje beka exercise usem generation ngwele mfita lo. Beka exercise usem untombi lo bekumfazi wadlomo ngamkhumbula generation. Sam. Khona untombi lo beka exercise umfazi Untombi ngiyambona. ubhudwa wa ntombi. Amsulo beJohn Sharon. Yeah, umjita loyo bekachini. Sam. Yeah. Nguye lo umjita loyo. Kodwa nakhi music bayangibani nabe angisemne asusana. Nkosi ngiyabona mara leyo nyakuthi yamanje le yabuntombi nakhi music bamdalo balula kudala nayo. Yeah, mara like not the legacy, mara like the latest. Yabo mara like so nguye lo umjita lo justify. So yena lo mjita uhambile wayo njoba manje sikabuya. Yeah, bekayisangoma and then shuthi whatever happened zamshaya ubuya umfundisi manje saying hey So this thing is wrong. So Sekathi it's wrong. Yeah, utamadlozi nje like nje utsena bad like nje talking negatively about all that. Same as uKoko Scott. but basically nami
angivumi, nami sengiyavuma, but ngeke sikhona ukumphisa futhi naye. Because uyenzile ukuthi he's been there. Yeah. And usubuya khona sasitshela the background yakhona. I'm not saying iqiniso lento ayishoyo yo niyangeneli. Ngiyangeneli. Hey, ngiyangeneli. Awu, ngeke ucala ngingenele mina. Nethi ngizama ukusho lento eshayo lo bafu ukuthi Take nje evidence ukuthi ekuse don't even dare. ngizama ukusho lento eshayo lo bafu ukuthi phela ubuya khona. Yena uexperience kanjalo webo gogo and stuff amadlozi uexperience ufile no devil phakathi and stuff. So ngasiphikisa umuntu obuya khona vele and stuff yebo. Ngoba thina esikwenzayo nje thina asibuye izangomini but we collel there, we collel ngoba ancestor and stuff. Asibuye lo experience eningi because ubuye khona isangomini vele iningi too much. Thina esifike sicela inhlanhla and stuff nesibonge badala we don't know much. He knows much because we are communicating nabo since bekayisongoma ukuthi basho njalo. Yeah. So my point is we cannot pick this type of guy makasho lento leya but sijwayela kodwa ke Siphinde sikhumbule ukuthi bakhona laba bathi bangabo kanti bangopomu. Exactly. Ngenza ukuthi basashaya idlozi. Yeah. Sijadelela. Because umuntu mfethu uvela aphuphe axoxele igogo ukuthi igogo ngiphupha amanzi or something whatever they phupha inyoka or something but it's uhamba uthwaza. Like without like properly doing it the right way. Bavela bamthathe bamfaka. Because everybody is ngoma Upomu. ngeke uhambe town mfethu uphume manje ubani u1 Lalela umalume esho ukuthi upomu. Everybody ugcoka here manje so Yeah, yesishuko. yabona ukuthi bese iphinde iba tricky so same as khona lesisangoma naso bese selona when you podcast and stuff yakhala vele uthi cabada athi bayenzela seyitrend ifashion and manje abasahamba nendlela zelona zayo yeah yabo Angisho social media. and ukhala ngalama 2000 yabo laba abase ngoba manje yeah ingane incane ngase bayenzela itrend and stuff sebayenzela Okay. Mekhethe ngicela ungithengele i-drink ngiyacela. Mfethu ngicela yakho. Laba bahlala sebamuhle inyawo sofeni. Angamani. U20 G la. U20 la. you were saying Yeah. yeah it was cooking I guess lo muntu bayakhuluma one of the sangomos the 90s guy umuntu omdala. yeah So vele like you ngithi vele kunama tradition to the thing. yeah Ukuthi ma uhamba uhamba kanjani ma ukwenza kanjani. yeah So manje ama 2000 ukuthi manje lokho mafukwenza lento futhi bese afuna ukuvideoize lento. Nezinto engadingi Engamilanga zivela. nezinto engadingi so Yes, bakhala ukuthi nje lezi yamanje Ekwenza content. lento le bese ikhuluma ngamalobolo ukuthi ezinye izinto mfethu ezomkhonyana you're not supposed to appear emalobolweni mabazokulobolela you have to thumela kumalobolo mara nawe manje nxa ukuthi manje you wanna show us ukuthi sengikhethile ngithathile no besikhuluma nge-truth la yeah ngisho ukuthi like the content lo yeah besishutha ne yeah zakhuza to kwenziwa lo because yena lo muntu ngisho wakudala Yeah. lokho lo yavele wakudala she knows yeah to pick icala lapho ukuthi kahle phela isimanje bayashutha abantu into yabo Yeah. lapho yabo kusho nangu uthena uyashuthi yiyo isimanje boss amthetha hayi baba listen to the end you yeah sina sithi masonto abanye babe bagroove abo boy they are kicking
Yeah, out chair. Ngoqala so okay, you do go to church. Yeah, but me I go. First thing lo. Yeah, Ayadonswa na umuntu odonswayo lo. Wakufundiswa yini? Le bedonsa sesengaka. Le donsa sesengaka. Le donswa manje ingaka. Ingaka. No, it's like Adonsa kumqiniso. Awona yokutshela nje uMakhulu sesihamba. Wena kuzuke usuqembe kuthiwa ngawumkhaphe. Ngapha. Bese uthula. Okay, ngizokubeka singahamba uthi aphela ke ungikhaphe bese uyahamba. Sohamba sonke. Aish. I remember to before you it was short on Sundays. Me I used to go to church every Sunday. Yeah, me I grew up in church. Badonsa. No, me I grew up in church. Kukho la owayivula khona wena wase. I want you noma gogo ngibizeka khala manje. Awusayi. We are changing. Lento yakho ngathi izona amadimoni tsaya gogo ise hustle. So yize namatimoni. Asengiyekisa isonto manje. Naho, yazila ogogo. Batman saka Nah. devil. Mara otherwise it's like I think everything you was saying put it in negativity by also then just show however way because to like who have been doing this traditional thing for decades and they've been doing it right and now figure ukuthi say angenzise so look Jen mfana mayenziwa so and if ever you want to do it your way go to somebody else yabo same as like church yabo mina mfethu magogo njengoba ngithi ngiyakhuleka esontweni mfethu mina magogo mfethu like dala his thing heading mfethu proper line afika ama trends bethe emasontweni nani she stick to what she knew yabo but like nah like those waves I ain't writing that I'm gonna stick on my upbringing mfethu yabo so I think angiboni vele bazoyiride akana TikTok and stuff angicabangi bazoyiride leyo wave no mfethu angisho khona yabo lethe mina ngisonto St. John's not like amasonto like kuma TikTok and stuff yabo so khona lo uthena mase sekushintsha izinto mase sekushintsha izinto mfethu like yabo trying to adapt to the local yabo for like bathi I think so sekwenziwa so but like na mina ngikhule kwenziwa so I'm gonna like about those type of vibes but like I ngifundiswe ngathi mangijoina le sonto leli kwathiwa this is how we do it so I'm gonna stick to that yabo so if ever they try to change their things but like no you can go there and change it that side mara mawufika la you're gonna do it my way I'm the leader out here so you're gonna follow yabo you the nigga leader Still machine hey he's the nigga out here nah machine is the nigga out here nimzwile machine mfethu I wona who rough who rave mara ke we say go to church if you believe in God and go to your sangomas if you traditional or you can do both depends on whatever works for you. Whichever works for you, go with it. We're not judging nobody out here. Mara, be careful. Both sides. That's what I'm saying. Mangabe la devilin nalapho right. Cause angeke silokhu sisibhizi sithi Jesu sokuthi uyaphetha. Kasebaxolelene nabantu bephezulu. Hayi. So yesaka niyafaka indaba engazazi. Sasilinkinga sesele ngathi. Sesele ngathi. Ungendaba ongazazi. Hey. Ngiyathandakaza ukukhuluma into engayicabanga. Uyibona ukuthi eksene. Uyayibona njani? Wona baxolelene vele. Awucaba iphisha thatha picture le. Picture le. Sethi bangekho nathi la. Abekho nathi la. Yeah. Sesana thina and mind you ukuthi the Lord teaches us about forgiving. Ne. Why can't we not forgive the Sunday? Cook my brother, cook. Yena already dala yenzi. Sakayenzi, sakabuka sasi project thina ukuthi why la bangayenzi. Ngoba ngifundisa ngaxolana. Yeah. Elena ushaya lena ushaya. I know. I want you to come back.
Yona ngokuqhubeka ngolosho lophethe hayi yakutshela. Ngeke ngilunge ishikakasa ngeke ngilunge ngeke. Ndoda iphekile la. Ayikho. Yazocabanga into engakaza ngayicabanga. Uthi yona mfethu vele sifundiswa ukuthi forgive. Uthi vele is always preaching forgive. And manje What if vele yini you already forgave. yeah. Sesi test project sele lapho nje uthi if we forgive ila sithuthuka khona. Yeah. Yeah, cabanga mhlambe vele Zibanjiwe nje izinto esinazo because we haven't could forgive. it's a mind fuckery honestly. Yabona mfethu kahle kahle uhold ama grudges mfethu it's ibuyisela wena emuva kahle kahle because yabo nje kuze kufike kule level yokuthiwa umuntu uthakatha somebody is because like they're trying to drag that person down and my mob is to drag the person down. Just imagine taking mfethu 1,000 engawuthenga ngale grocery uyothenga umuthi for ukuthi pack. It's like asiyichaza kahle. It's like uphukelwa iphone kanti maplan akho wena you need to do something nemali yakho so uphukele iphone yazi busale lumva kanjani. Yeah. Ngithanga entsha ayilungisa. Eish. Kapa phela futhi. Mara futhi and wayilungisa usazoyilungisa. nale phone futhi ngathi ngcono. Awungayisho. Nale phone ingcono mfethu. Ayisho into eshoyo ngikade kulungisa enye mina. Futhi usazoyilungisa bona. No, ngihambise lapho uzoyilungisa. Yeah. If you're watching this. The joke's on you. Ngabe ngibani kilo. I'm see that. Iphuluba. Baba xa sayo. Kube mina boy yo. Bengangikhona lo muntu wakhula. Ile lo muntu wakhula. ile time ngufela Ufe nje lento le nje ujongawo kanje. Hayi ngimuva yi-US nale ngimuva yo. Yabo le beyiyo leyo. Yaphona uyaphona indaba le. Manje ngalimaza the idea. Oh, ipolice. The screen the screen protector. Lasathini. Waba ngathi ni drama. Yo. Hayi madoda sibhizi nabantu abantu laba overthinkayo. Overthinking. Ngathi mina dog le phone Hayi overthinker lile. ngahlala na almost 3 months ingana screen protect ingana pouch. So liwa njalo. Buka la makhona phele kanjani. Aphela nto angana screen protect ingana pouch. Ngathi uthola iscreen asikaze sithinteke screen. And sicinile do into engichaza sicinile. Siqinisisa lapha. Namile phone yiyo do. Noma understand iphula. Ngadiyo. Yazi bethi yawa Mhlambe naye bese iyalungiswa before. Onje kanjani? Ngakhona mayona. Yeah, bese lokhuzana kazi sithutha. Vele iwe ngapha vele ngihlanga labi bekusebe khona bese semendeni right. Yeah. Sifaka kule stand le sona. Yabo nje iwe ngakhona bese ijeli ukuthi mase ibutha mfethu bese ijeli ukuthi ay ibounce credit because ine protector. Azizwa ibounce kabi. Azange ishaye ngithi. Kodwa masihamba hayi iyasho dry bounce kabi. Ifona se dry bounce kabi ibounce kabi phathi le. Yeah. Yes. From inside. Ngalimala inside thingy. And the screen lesa khathi basaskiphile sabangikhombisa. Ngiyasibothi isitiki baba. Lokho kusiphoka njalo lento. Qinile lento le. Ne. Shuthi yathola ijeli Idinga or something. vele ezoshaya straight. Yeah. Because bethu kuma flat surface yamona bethi beyiwa kakhulu lapha kana ka peaks. Yeah. Lili lapha ecaleni because khona la bethi eminyango la ngasemnyango bese kuba ilonga 2 steps. Yeah. Yawa la Royal shaka step ayoshambe kule drain ayobhamba le. Yes. Ayina screen protector ayina pouch. Ngiphethe bethi corona la ngama nayo kanje le corona ngayibuka le phone Loki bounce pam wama wasana nala khona mashida wadayisala ngama na wabuka nje njenza imeli enibheke phansi fike ngiyidonsa fike ngifake esikhwameni awufuni uyibuka uyashisa ufile indaba manje ngiyabona ukuthi uzobona ukuthi ezo react phansi sibaka reaction yakho sibaka khuphuka nje lapha ngama steps ini ngama sip ngabe ngibeke iqina ngidambila ngabe ngikhipha kancane uyibheka la makhona kuphela ngithi hawu ngithi ngiyayipress sa yonke indawo makhona kamnandi but hawu from lapho yathi iwa bese bese ngana ndaba ngisho zakusala ngeke icrack
Hayi mfethu mfethu I think nami ngicala ngazama ukwenza nami ngizamile lokhu ne ngicela ukuzafaka isikhobeni Zima izile because yabo mina mfethu I was sure ukuthi grand. To be honest, I was sure nje ukuthi grand because like uthi ayimali. I think I must have siyaxoxa mfethu siyaxoxa. Angazi kuba khona. Lena computer mina ngishuthe konje. Because phezulu camera ende abantu tuteke ba behind the tonto ngayo ke mina. So ngisafuna ukuyibusela khona ngiyapressa. Mfethu. And phela yini ukuthi mhlawumbe one side mfethu ivele nje yabanje. Ngazi ngakhuba ifoni kanje. Phela mina. Yabo ngabe kuthiwa besingayilanga imali lapha yazi ke nawe. Bekazosuka umahambe mfethu. Yazi one person wazi I've been mina ngiyahlala ifoni ngaso how many years ilokhu if screen long isilungisa. Ngisho screen long ilungisa. Yazi abathi le mali lo sayile funa amshaka abadala wathenge. Into bethenga yile bethi kuvele yami A10s yami bona uphathi i10 isiready mina ngiphathe sport. Yeah, sport. Ngamtshela amaphinzi ukuthi wafale phone le ngithenga iPhone. Vele nje sengibe zangiphikisa izinto. Kanti izofa vele. Yathi ifika vele ngathi yazini ngilungisa outside. Ngathi akusasiza. A10 sports. Eshimfana. Hayi iPhone yendiza le. Hey blue nani yendi blue. Yeah. Oh blue. Igagas always. Mato. Bambi. I know. Connective to me. Issue. So anyway, yeah, is the innings emuva nje ukuloya umuntu qhubeka. Yeah, as I was saying, you invest in entweni engabe uthatha le mali leyo, you are building up yourself for the better. Yabo. Not even for the better. You rather lala ungadlili kunokuthi ubone pack mfethu aphansi by all means. Like what yini le fulfillayo by seeing the next person because at least ngabe kuthiwa mhlawumbe uma umbona aflopa when you go up. Mara like nonke you are going down nonke one way. Yeah, Doesn't make sense to me mfethu. Because mfethu yabona ile when it's fair because it's not like the abantu abathawalona abantu abanemali who's got money to spend. Yabona babangakukhombisa ngaleyo mali leyo. Yokho yena wathi yabheka lakhe mfethu nje yakhona bro. Kodwa manje she's focused la instead of building. It doesn't make sense. So like rather take that money vula is part of it. Yeah, well at least khona 200 thing every now and then. Mali uloyela ukuthi bathenge kakhulu kulabantu. Yeah. That makes sense. Like Linda balina ngiyanyisa mina ngikhona nje ku-insights. Yip them. Yona ndini ngikhuluma ngayo. Like yangiyanyisa yahlahle indaba nje engana answer. Yangiyanyisa. Look, how and why would someone wanna drag someone down for ini ngabe mhlawumbe wayangayila phakathi ngicela ungiphakamise mina. Yes, khuphuke sonke siphande sonke. Inkinga uthi like kukancane uthena yena esibathola yabo especially in our small town. Why We should get somebody who has done that. Like, what does it fulfill? Mara ilete ngisho kukancane. Angeza nje nokuza la. Ukuze simbone nje abone abantu ukuthi if ever you are watching and listening, like we can hide your face. Yeah, no, like we just want answers. No, just send Shaibi. There's no fighting face now. It's redeem yourself. Come here in the show, redeem yourself. Yes, wow, now you know what's best. Uzoxolela everyone nalomuntu lo odila ngayo uxolela come on like just come. Hey, why you feel like yalo umuntu imilelwa inja. Hey, what if okay ungasho igama lo muntu lo uze nje uzosho vela ukuthi cha hayi ngavela ngamkapa namanje unjani manje nje bengumbuko but why no that's the main why yo please mshinazi yabo nje indaba le mangixoxa story that's lahlala khona nje asihlala sithandi vele negative hayi yabo kunabantu abathele izinto zabo lapho ngitsho yayibona
lento leyo yizo-ke lezinto lezo-ke mfethu. Uyayiyeka. Understand? Angazabona Understand? ngeke simjampile, angazajump simjampile. Ekhaya siphila us, we believe for us. Indlethu is there behind. Yeah. There's nothing esenza Polarishayo. esenza ukuthi bathi sisaqhoma ukuthi sinebani. We don't. Ayikho. Our house is behind. Incane, Idlabo nini. iphambo Yazi mfethu umuntu ubathi uyabheka mfethu like ungakhona wena ubuilde indle yakho ibe the way ufune bengakhona umuntu umadlo lapha abone wena usunemali thina ngabasibona mabe ngicabanga athi bacabanga ukuthi sinemali asinayo ugeza nje. we don't Because into mfethu yabo if ever you gather in between and look presentable, it makes people bakubheke ngokuthi nake kuse umuntu azokuthi uyayitshela wena uthi yabheka ngathi ngaba ne-interaction yokuba ne-interaction nalo muntu lo awukuthi uyayitshela. I'm like But umuntu usuke esuyini wehlele enhlizweni. yeah, that's a fact. Hey, shona umuntu uqala eswele. Hey, now Good Friday was cool Mrs. Deep. Yeah, guys, ngaphuma izinto ezideep kanje guys. Singangeni asithi zidingapho nje siphinde siphume. Sithi nje papa. Yabo, izinto kanje lekurelax. yini niqalile bazingiyisa kanjani lento. Yeah, we still here. And I'm not the one of the person who would never hate a person in Yeah. this one. Never hate a person in this one. Khulumisa ngazi to where you but now ngazi to when I hate. Khulumisa you me. Isale ngawe wena. Ozozonda mina ehlaka nobe yini ihlala umpukani idlula. Like why? How do you zonda a person like that to come to that position ukuthi Kemi hayi khohlalwa sasihamba labo yena sasikhonde hamba noma igobela mina bangikhona odlala ngawo Washo sijabu uthi kuse hamba nabanye boy. I mean indaba ngiyalo lento nje angazi like nje asisi ngiyafisa kumbamba lo muntu lo ngimhlase phansi ngibamba thela nje izinto zakhe ngimhlase phansi I want to know today just the why just Why? Answer that question. look yabo le What does it fulfill? yabo le why mangaba reasonable ngamxolele ngiyeke mhlawumbe ngithi asichubeka mbe thela Nah. I understand ngiyizwa into short thela Qhubeka thela cabanga. but angiyiboni ukuthi khona ireason angayisho Justify. ukuloyo muntu Nah. Awona reason ukujustify kuloyo muntu. Just nje umona wakho nje kuphela. Yoba ngisho like it doesn't benefit you, it just raise you back because like you are investing on the Wena ngisho uqhazwa ukuthi ngibona ngiyawa. Uqhazwa yilo. and when like now we grow Wena uphakama ka. Mara nje ish. asiphume kule nto mfethu like exactly into mele yenze leyo ukuthi athi ngicela umuntu ophaza mina Yeah. ngicela whatever ngicela bogogo Inkinga ezinkulu mina hey president inkinga ila ukuthi yena akayifuneli izinto ezinhle for yena. akayiboni izinto basafuna ngumuntu Bese abe-level yakhe yeah. Indaba ilapha ngisho. Ayisitholile why. Yabo, Nayi why. no why is not reasonable It's not reasonable. It's the why. it's not the why leyo It's the why. ngamanginele why leyo ngambulala njengesports But there's no answer they're gonna give you is gonna be good I'll enough. kill that person there in a sport. At least family yami zokhuphuka mina while they are rotten nje. Yeah. At least family yami yophila kamnandi sangekho yena. Zihambile Oh, idimo. I'll kill him in the sport angelo reason leyo. Oh, yes, as with my parents. Yazo wayifaka kamnandi mfethu ngifuna ukungena lelo khuzana kule shandisi le yambheka uSkim GP. Yeshaya podcast yama igebengu. I'm sure ngabuka 1 episode or 2. Mara I understand the team behind the Uthi podcast. giving zakho abantu abaphuma ejele. Yeah. Yeah, I get it. So njengapheka nje mase sekambulale umuntu loyo ngiyabuya idolizer yabo. So Oh, lo washaya ubani?
Yathi le yaduma nje Angitshela noko. Tshelo Yeah. Angitshela. Yeah. So indaba sometimes inamba baqala ithoro zabo ngathi baphanga ngazo. Lento leyo Ekugcineni kusebathi Indaba manje Bayisola. ushaya ile adrenaline because manje usuka ipictureishe kuyo leyo moment leya sayipicture-ke. ezogaza shisa akulayo akusabonakala nokuthi vele u-guilty. Uyayisola, Because sabona manje- ukuyisola kule nto. he gets lost in the sauce my dog yabona nje uma uyichaza indaba futhi ngaleyo adrenaline ushishelwa ngalophucufucu yayibona into le ugcine manje bese ulahleka kubona ngathi manje mfethu But uya-enjoy kanti I'm not saying u-passionate into embi nayo le. he's passionate about it He's just doing him. me Bengeke nje bese ngithi ngiyamloya ke imloyela ukuthi nje uvuka bakakhuluma lapha. Phuma kuloyini. Sesiphumile kuloyini. okay manje isitori sakhe lo isithini lo uthi angitsheli lokho Lo mfethu ngathi bekayigidza mfethu stealing cars and stuff like mara my also is not only him, it's about I know against abantu interview afana mle beyi hero. Bebathandela ukuthi like bekuyigitsa. have the things I'm uyenza like we uyenza more. Engizama ukuba ngikuyena uyenza more. ayish Le bam idolize vele lo. Le bam idolize like ikasi lakhe hood yakhe. Yeah. Like khathi bamlanda mkhoyiza bakhala. Cabanga. No, bebazi uzophuma manje. Washona. Ushona wakhe bakhala impela. Umshado ungabunga wakhe wabayilona. Why is that? Like, do you know the story behind? The story behind it because yena there was no gebengus ezobamba inkunzi la in hood That's yakhe. like, He was a crook at the same time oppressed the hood yakhe. yeah. ganga kwenye indawo That's the thing about this Yeah, thing. sabe ngalo Because I mean, my check is like, only him can ganga in his no bayaganga la but ngazo but makaganga la lucky lo muntu omgangelayo yazi izoba kamnikaza proudly maba meshi maba story time was like take it face wasangibamba to take it that's Yeah. when ngesmile lento beyenziwa uPablo even way back mfethu elokhuzanyeni lokuthi you work for the hood so that the hood can protect you. Mangabe because bayazi isigebengu kulama drugs mara like whatever money he made mfethu bekabuya zo benefits ilokhuzanya yabo. So by the time they come for him like the hood is with him like I said. he was very simple uyafika nothi uzombopha do uyakutshela phela lo muntu futhi imsebenzi wakhe ukuthi azi wonke umuntu osesikhundleni Yeah. uyafika wena uzokutshela inkinga zakho nje phela Manje into ekayisho mfethu athi into oplata athi is either uyafa noma uthatha bribe. Fika kutshela kanjalo uPablo athi uthatha bribe noma uyafa decide. and phela Athi uyacalculate. le bribe yakhona kusimali nyani Yeah. and uyazi lifetime Because then contract ufuna ipeace yena mara ngami lento ufuna ukisho sengiyayicontradict. Why is idolizing giving? Question yami. asayibuzi Why question? Why bethu? Because yabona ngibuza ngaboskim GP. as analyze giving analyze impilo ephilwa igiving That's the thing. imali comfort sifuna imali comfort that's all into ebalekile Look at this bethu like net manje sokubona uyabona lokugibeng bayaveza konke yabona then when you fall in love with the but it's my actions that create my captions so for example bethu ulokhuzana awungitsheli lokho. Him telling his story as le bethu lento le it's yabona basikhomba boPablo bethu it's been akusiyi intention. Yabo even neyizo mfethu like they were idolizing those Kulovas bo Chester and them yabo sticks uyayibona lento le. So you see uthena like this thing is not a brand new thing because instead of like we are saying uthena crime is bad mara if ever solo start doing crime hamba pantinte abuye la and like he's a hood hero now yabo just because of his stories then say like beyakhona ukubalekela amaphoyisa enacashe and all that akhona ukudayisa and all kuba that. naleyo adrenaline excitement ukuthi nami ngafisa ukuthi nami bengifuna nami sengenze lokho abaleka ngithatha nemali yabona Yeah. I wouldn't say siyaba idolizer but then siyaba praiser for lezo zinto lekuthi oh you did that and waphumelela wow that's good ayibona Yabo nje nje me I just want money
Only I can't- money. It's only money that I want. No I come and level. take your kid and put him in the oven. Like this. Don't you give me? Like that shit, my like it's funny and it's like, damn. It's not like the advertiser of it. It's more like being surprised. Yeah. and amazed. Wow, you did that, my dog. Is that you? You are What's here. Anything by putting a child in the oven. No. What's amazing there? I was looking for something go amazing. Look, the fact was when you can go and get it, my dog. Ile a point like that. Le fact Ukuthi wena that wenzeni? would you do that to you? Siyak disregard ukuthi Would you put a wenzeni. child? For the fact Okay, ukuthi I wenzi. once Ukuthi did, uthole but- into oyifuna. But would you? Hawu mfowethu. Slowly. You said what? Yeah, I once did. Did what? Put child in my oven. Not for the money, for the thing. It was not that one. Yo, don't eat it. When it was young. Yeah, he was there. Yo. You turned it on. Not on. Oh. Umfakela umvuvuzi nje. Sigile pesa First ithi time- ona le light yeah. wathi What? yabona. First time, Zanzibar. First time, we just made it on. And then some Sundays over Zamfa. Yeah. To feel the heat, you take it out of car. Yeah. Cried like shit. How old was Second she at that time, so close to in the oven. That would be awful. Yeah. So Mount must say in her mind, yeah, be dala. So the demon Yeah, be yo. Nah. Like what was that? So bese Lawa sewindlela manzi- yokumkhuza wini. Lawa manzi oven. asenza ayithuphela sayiza. No, ngisho like ngumgwajise ukuthi makabheka oven. You know, shange threat. Yeah. Ukuthi makathi uyabheda nje oven. No, ngithi actually sasho ayisenza ayithuphela. No, angisho ukwenza, ngisho ukuthi usikhuluma ngathi it's deliberate. No. no No, mfethu. emshini Fana yakhulumela ukuthi Oh, besimkhosha sekuyi-threat, Yeah. yes manje ongoing. Fana nomzali makakubamba, ukubamba kayi-one. Uzokubamba. Azokubamba. And try to tell Yeah. no yeah, exactly. Ngisho ukuthi Oven acabanga no heat lapha. azenze whatever you say. Bro. Oh. It's only respect that you want. Yeah, there was a matter of respect there. There was a matter of respect. Yeah, oh boy, could you have done it better? That's how I don't know about that. I'm choosing his tool and so I'm fitting on his shoes. No. It doesn't look like you're fitting on his shoes only. Seem like Even the clothes. Bro. Looks like it didn't fit the shoes only. You fit the clothes. Yeah, I'm playing with you, my boy. Never gonna fit on your shoes or clothes. Way too big for me. And that means you're a G, my boy. Your shoes are too big for me to feel. Awu, sazabuko. Ah, Sebakujusa sebakujusa-ke nje manje. Awu, lo Nawe muntu- uyayibona. Lo muntu akakushaya ngempama esathi ngishaya ncane musi. Shayela ushayile. Nah. Ngiyayibona nayo imbewu yami bethi iyaxolisa lapha yana kuma-group. Hey, don't bring that one up. Don't you go there. Why the fucking car there, my friend? Hayi vele imbewu iyabe. Imbewu la beyiphethe imbewu la. Ene yakubula lokho yayikhuzwa yini? Hlala lafethu. Yayikhuzwa yini imbewu? Hayi Yayizizwe. yathi imbewu hayi akabe nenkinga. Oh, come on. He's been saying that he's a new zinto. He's been yeah. My bro got an ass lick. Ngiyadlala. Aye. That's really my borrow me, man. Le nto ngicabangile yabona ngabe kuthiwa khona oh-boy. Yes. Ayabona ukuthi boy vele I can't fit on your shoe. Sikhala sakho vele esikhona. Breeze has been meeting shy. It won't learn now, but then I leave it. Nah. I leave it. Uthi uthole ibomb lapha kwegroupini. Yabona, he got a bomb. Ngomshaya wamnyama kwishi. Nah. Ngithe mangivuka nami ngabona bethi ku10:04 indlu yawa. Nangimshini madoda hayi. Nangimshini phansi. Sakhala manje. Awali lokhuzane le what you call the sabelo soko
experience. Onje utheni phek izolo? Taking how many years into how many hours? He will be taking 23 years of experience into 2 hours. So it's Tahangona lo manje bo. So vala So this episode is dropping Tuesday and le experience mga bungay at sindanga. So upload nila yona Friday. So stay tuned. Vala sibalate. We out. Ngiyakubona ini lo mnyango.